Into engingayifuni ukuthi umuntu, instead of abuze, afuna ukusho kanti aka understand it, because ngiyaba understand o level 1. Nami ngaqala ngawo level 1, ngaba u level 2, ngaba level 3. That is why ngila. Akekho umuntu ongathinta into esensitive kanje yokugula kuka Advocate Mngomezulu ongangena kuma details. Mina ngizongena futhi. There is no one who can ever challenge me ngaleyo nto. Ngivunyelwa i-level yaka spiritual enguyuyo, ngoba ngiyayibona mina impi eliwa uAdvocate Thulani Mngomezulu ecourt. Ngiyayibona impi uAdvocate Thulani Mngomezulu eyilwa, elwela umndeni wakhe othembele kuyena. Ngiyayibona mina impi eliwa uThulani Mngomezulu nabantu abangafuni kube nobulungiswa kuleli cala likaSenzo Meyiwa. Ngiyayibona leyo nto. UThulani Mngomezulu njengamanje ufela noma ugulela izono zabantu azama ukusiza with honesty. Thulani Mngomezulu, wherever you are, uyiqhawe. Advocate, uyiqhawe. Thulani Mngomezulu, mumeli osezingeni eliphezulu la ukhona, my brother, my brother, allow me please, with respect, ukuthi ngiyithinte lento ukuthi kwenzakalani, mfowethu, empilweni yakho, ngoba Thulani Mngomezulu, angiyithandi lento engitshelwe yona esigodlweni ngempilo yakho. Thulani Mngomezulu, esigodlweni, Thulani Mngomezulu, kuthiwa kumina njengamanje wena unelonda enyaweni, kodwa abantu abayiboni. Kunelonda ezikhona lapho, Thulani Mngomezulu. Siqale ngolunye unyawo, sesikapakela kolunye unyawo. Thulani Mngomezulu, I repeat, my brother, advocate, I respect you. I respect indlela ofunde ngayo, mfethu. I respect experience onayo kulomkhakha, mfethu, okuwona. And namanje ngiyacela iNingizimu Afrika la ikhona ukuthi ayikuthandazise. Kodwa mayikuthandazisa, kumele ngibanike ukuthi yini ekumele baqinisekise bayayithandazela kuwena, njengoba ngasho nakwintwana yami lapha engiyikhonze kakhulu, uNtando Mhlongo, ngathi, "Bafowethu, isigaba sokugula kaNtando sekufuna aye esibhedlela, iNingizimu Afrika ikhuleke, izinyanga ziphahle, abefundisi bavula amavesi, nami ngilwe nesilwane esilwa noNtando ukuthi afike i-operation ibe through." Nangampela kwaba njalo, soku through njengamanje. NgikuThulani, okaThulani Mngomezulu, advocate, ummeli weqophelo eliphezulu, kwenzakalani ngaye uAdvocate Thulani Mngomezulu? Inkinga yakhe ayiqali ngoba esebhekene nezimpi lapha enkantolo. Mangiqeda le, sengizongena kuKhuzani. Ningixolele, bafowethu, Khuzani angikwazi ukushiya, angikwazi ukushiya. Ningixolele, abalandeli baKhuzani bangixolele, abathandi bomculo bangixolele. Mangiqeda le kaThulani, ngiyongena kuKhuzani. Angikwazi ukushiya Khuzani. Khuzani, bangakushiya abanye, but not me. Ngiza kuwena mangiqeda le. Right, so indaba kaThulani Mngomezulu ithi uThulani kunedlozi lakhe. UThulani, idlozi lakhe, idalwa zakhe, and liqhamuka kulomoya wangale koSwazini. Bese kuba nedlozi likankosikazi kaThulani. UThulani, idlozi laThulani, la Advocate Thulani Mngomezulu, nedlozi likankosikazi babuye bangaboni ngasolinye, but akuyona into esingathi inkulu kakhulu kakhulu kakhulu. Kodwa kwase kuthi idlozi lika Thulani Mngomezulu, uadvocate, liyamthanda unkosikazi kaThulani, Advocate Mngomezulu. Uyabona, mfethu, uma uthanda idlozi lendoda, noma yini oyenzayo kufuna umhloniphe loyo muntu wakho wesifazane. Idlozi lika Advocate Thulani Mngomezulu liyamthanda unkosikazi kaThulani Mngomezulu. Uma ngabe bexabene, bengabonanga ngasolinye, idlozi likaThulani Mngomezulu liba ngankosikazi, and unkosikazi kaThulani Mngomezulu uwumuntu othandaza kakhulu. Uyathandaza la muntu wesifazane, akakholelwa entweni ezithinta umuthi nezithintani. Uyathandaza naye. Bebona le video, uzoba surprise. And umthandazo wakhe, maye uthandaza, uyafika ezulwini unkosikazi ka-Advocate Thulani Mngomezulu. Ingakho idlozi lika-Advocate Mngomezulu lase liyamthanda lo mama, lase lihlala kuyena. Kuthe ngelinye ilanga u-Advocate Mngomezulu engabonile ngasolinye nomama. Lase liyasuka idlozi likaThulani Mngomezulu, lase lingena kumfana. Unendodana, oh, angithi unabantwana, but kunendodana evelayo. Lase lingena kumfana ka-Advocate Thulani Mngomezulu ukuthi enzeni, ukuthi asupporte umama. Ukuyibona ingane yakho uma izothatha isayidi, ubaba bengazwena, umama mayisiba ngangimama. So umfana ka-Advocate Mngomezulu wathatha isayidi lokuthi abe ngakumama. Uthe beba ngakumama, kanti kunomsindo. Umsindo wakhona wa-escalate, wathinta umama, wathinta umfana. Idlozi likababa lingangumama. Yazigcina indaba yabo yayisifika emaphoyiseni, kwase kuba necala elivulwayo. Icala livulwa ngoba idlozi likababa lizama ukuprotecta or lihambisana nomama, lase lisebenzisa umfana, kwase kuba necala. Lelo cala lamstressa ubaba. Wazama umama ukuthi lelo cala alisulwe ngendlela elivuleke ngayo. Idlozi lanqaba ukuthi lisulwe, lase lamstressa ubaba. Malimstress ubaba, wasevukwa yilezifo ezikuvuka bengabe ustressekile. Kwase kunyuka ushukela. Beke wanyuka ushukela, uyawa affect amehlo, a-affecteka amehlo ka-Advocate. Yini? Ingoba idlozi lakhe kusuke kwangenokubona ngaso, kwangabona ngasolinye, lase lisupporta ngapha kanti akubonwanga. Bathe sebeyilungisa indaba, kanti idlozi alilungisiwe. So la ekhona umama, ngithi mama, la ikhona indodana, ngithi indodana, ngiyacela ndodana, nawe nkosikazi ka-Advocate, kulesimo ubaba abhekene naso, ngiyayibona imimoya yabadala. Ngiyacela mama, lapha endlini thandazani, nibambisane nobaba, inqotshwe lempi. Ngiyayicela iNingizimu Afrika ibambisane nonkosikazi ka-Advocate, ibambisane nendodana, ibambisane nobaba. Niyoyizwa lento mayisivela ngelinye ilanga, makuthiwa kuyenzeka igcina enkantolo lento ibe public, but bazoku-understand aba-close, very close. Uzongi-understand umama, uzongi-understand undodana, zizongi-understand iy'hlobo, ngoba lento i-deep. But mina ngicela impilo, kodwa okuphila ka-Advocate kuzomele umama, undodana, ubaba babe moya munye ngokweqiniso, ngoba njengoba u-Advocate elwa leyampi yasecourt, ecourt kuleli cala likaSenzo Meyiwa kubhekenwe nabantu aba behind everything, abanemimoya enamandla, imimoya yalabantu aba behind, imimoya yalabantu abawo mastermind, imimoya yalabantu abaziqiniso. Ayifuni kuphuma iqiniso. Njengoba uadvocate efuna ukuza neqiniso, kunemimoya elwa naye ngoba ingafuni kuvela iqiniso. Leyo mimoya ingene ngani? Isingene ngentuba yokuthi kunesimo esike saba khona emndenini, kunesimo esithinta idlozi lakhe, idlozi lakhe lithanda umama. Baba Mngomezulu, ngiyacela muhloniphe leyo mama, uthandwa idlozi. Baba Mngomezulu, mhloniphe leyo ngane yakho, isebenziswa idlozi. Mama, mhloniphe ubaba uMngomezulu, ungen unedlozi elinamandla elinithandayo and uhlakaniphe kakhulu kakhulu kakhulu. Ngiyacela nihlangane nibe moya munye, ngoba iSouth Africa iyamthanda uMngomezulu, uKing Bhaka uyamthanda uMngomezulu, kodwa sengilibonile idlozi ukuthi liyamthanda umama, liyayithanda indodana. Ngicela kuloyo yindlu nibe moya munye, ngoba izimpi sezingena ngentuba esivulekile. Njengamanje akaphathekile kahle uadvocate enyaweni, azikaze ivele inyawo zakhe la social media, kodwa ngiyakutshela mina khona ilonda, and odokotela kuzohamba kuhambe bathi bafuna ukunquma unyawo, and lesilonda engisibonayo sesikapakele komunye umlenze. Ngiyaphinda ngithi ngiyawabona amehlo a-Advocate ukuthi abuye abe nenkinga ingenxa yezimpi zakamoya, kodwa abantu lebe khona sikunye nawe lapho Advocate, sikunye nani mndeni, bani moya munye. Beke naba moya munye, kuzoba lula ukuthi uma ummeli we-nation, uadvocate Mngomezulu ummeli we-nation, uzovuka. And akafihlanga uadvocate, ushilo ngisho ecourt, wathi njengamanje, "I've got a challenge." Washo futhi wathi ngine challenge. I pray ukuthi bethu une challenge. Ujudge uRatha am understand because that man has got a very critical challenge. Aka act une challenge yangampela. Judge please sympathize with the advocate. He's got a very serious challenge. Like you can even prove it with your naked eyes, judge. Mina ngiyawahlonipha ama judge. Mina ngiyawuhlonipha umthetho. Noma yinini mina will always defend the constitution. I will always defend i law enforcement. I will always defend noma ubani o representa ubunye noma ubani o representa ukuvikeleka kwi public. Reason why ngimthinta uadvocate ingoba ulwela iqhawe, ulwela iqhawe. Wena ungabona engathi ulwela labo accuse aqashwa lebona. Cha, akalweli bona. Lokhu kube indlela yokuthi angene umuntu amlwelayo lo ulwela iqhawe ngoba ufuna kube nobulungiswa ukuthi kwenzakalani kuSenzo Meyiwa. Ufuna kube nobulungiswa ukuthi laba kuthiwa benzile abenzanga, and vele abenzanga vele. Ayewe madoda, mhlambe anongibuza la manginamacala, ningibuza ukuthi laba benzile, ngiyosho ngithi benzile laba, ngoba ngithi akekho umuntu okwi level ukuthi angabulala mina. Ngikwenye level, ngikwenye level, ngiku level 7. Iqiniso kumele lime iqiniso. So ngithi njengamanje ngicela advocate umama lapho imbokodwe leyo, undlunkulu loyo, iqhawe leyo mama unaye, ngicela umrespect. Ingane lapha endlini zingenwe idlozi, ngicela nibe moya munye ukuze idlozi kube lula ukusebenza. Meke kwenzeka leyo nto, konke kuzonqotshwa, konke kuzonqotshwa. Izwa ngami, mangenzekile lokho sizoba nezingqinamba. Khuzani mfoka Mpungose.